awunina benkayishana kaMenze yaphuza umlazanga meva awunina bohlanya bathi luyadla lundlondlobele lubeke isihlanga emadolweni lona okhuluma nani uprofessor ngingoma kaMkhize ngivela kaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukubuka uhlelo lethu le iMPTV1 lapho khona esuka silanda odadewethu nabafowethu abahlala emgaqweni iningi labo ke kube laba basesidakamizweni ngenhloso onqangini na ngenhloso yokuthi bezosixoxela izitori ngokuhlukahlukana kwazo ukuthi bona bagcina bewele kanjani ezidakamizweni sisuke sikwenza ngenhlosoni lokho ngokuthi izitori zabo ngokuhlukahlukana kwabo zibhule umlilo lapho ungakafiki khona sivika intsha noma sivikela intsha engakangena esidakamizweni ukuze izazi indlela okumele izithathe noma okumele ihambe ngazo ukuze igcine ingawelanga ezidakamizweni kodwa ke namhlanje nginifikela neepisode ehlukile engafani namanye ama-episode usisi lo esinaye unomntwana usisi lo esinaye uhlala emgaqweni usisi lo esinaye akayibhemi izidakamizwa abanga ukuthi yona into entsha ezofika nohlelo lethu le namhlanje uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ibell le uyicindezelelani na uma kukhona isiqephu esisiposayo ngalolu suku iyobe isikenqeza ocingweni lakho ikwazisa ukuthi uma ungena ngaphakathi uthola uhlelo sobe sinalo ngalelo langa angizukuba mude angize ukuba umbhoshongo kodwa ngizodedela usisi kube yena osichazelayo ukuthi ungubani uvelaphi kwenzeka kanjani ukuthi azagcine ezithola esisimeni ehlala ngaphansi kwama-bridge nabantu bezidakamizwa ekubeni engazimbandakanye nezidakamizwa sawubona nkosazana sanibonani igama lami uLinda wakamzansi ngisuka eMthatha ngokwemvelaphi kodwa ekhaya Pine Town yeah kahle istory sami sidida abantu abaningi ngisho nami imbala sidida umnikazi waso hayi mina ngidideke kakhulu izola ngifuna uqamba manje in as much as ngiyazi mina akuwena nawe bakhona abantu abahlala lapha emgaqweni abanye abangabhemi like nje uzama kabhema ngithi baningi abantu abanokuhlala emgaqweni thothi ababhemi ngezimo ezithile esingazazi ngokuhlukahlukana kwazo kodwa okungenze ngaba frustrated kakhulu izolo noma ukungikhathaze kakhulu ngawe ukuthi unengane encane angaze ngize ngilale na izolo ngicabanga indaba yakho ukuthi no ibhlungu lento le since nami ngumuntu onezingane ngiyibuke neso lokuba ubaba angiyibukanga njengomuntu ophusha content angiyibukanga njengomuntu ngiyibuke neso lokuthi ngiyafisa njengomzali nami so abantu abaningi nami in as much as mina sensazi story endlela engisazi ngayo kodwa angize ukukhuluma ngizonika wena ithuba lokuthi mhlawumbe ungachazela abantu ukuthi kwenzakalani uzithola kanjani ugcina usesimene esinjengalesi futhi ungafisa bekusize ngalo ngizokulekelela nami ngimbuzo njengoba ubushile ubungibuzile kodwa yazi inkinga ababukeli baloluhlela bezwana nembuzo kodwa kanti manje iyamlekelela umuntu engisuke ngikhuluma naye ukuthi akhule nodaba ngiya-understand futhi mhlawumbe banqala nje ukuthi ngazi interview professional thizeni mhlawumbe bafuna into free flow manje babulala ingxoxo-ke lapho ngathi le yingxoxo bona kumele bekufake emakhanda abo ukuthi balalela abantu beyixoxele i-dialogue kanje nangathi size sifike kulesi simo esikusona manje noNtsika ingathi mhlambe ingoba bese ngikhulelwe wesibili oqala so njengoba bese ngikhulelwe wesibili nje ngingakabi umuntu osebenzayo uma akuthathanga kahle lokho okay ake siqale la ukhulelephi ukhule kanjani ekhaya kukanjani awuyichaze ngikhule nomama nobaba wara mina ngokuzalwa ngazalela eMthatha ngihlala noma nomkhulu nokhazini nomalume so uma ke wawumuntu ohambayo ashiye ngokuthi ufuna umsebenzi nempilo engcono ngasala ke mina nomkhulu
ngiyacabanga ukuthi ngase ngiyokwenza grade 2 la ngasuka kumkhulu uma esahlala eqoqo yeah esethole umsebenzi oright naye seyibona ukuthi usesimeni sokuthi angahlala nami so wangilanda ke niba ngaki ma sibawu-2 okay mina nosisi wamncane so ke sahlala esinoma ngakhula naye until grade 4 kwamele ngiyehostela since wayesenomsebenzi odinga ukuthi abuye ahambe angabikho isikhathi eside kwaze kwaye high school then high school ngasuka eXhobo sabe sesihlala ePortshepstone eSouth Coast yeah so ke bisoloko esihlala khona until uma wahamba 3 years ago mina ngasala nomuzi wasekhaya uma usaluyaphi wahamba ezangalala okay ku step 5 angithi uma ufika wahamba ekhaya for impilo engcono waseke yasebenza uma waseke yakulanda wazohlala naye waphinde wahamba futhi useyapi manje from eXhobo waya eKokstad esebenzela company yakha obisi no cheese sengiqala ubiza hayi khuleka ungayibiza okay as long as ingadicileli isithunzi sayo phansi ikhuluma kahle ngayo yeah wasuka from a retail because wayiqashwe kaBox store manager khona okay so wasuka khona waqashwa uClover eKokstad yeah then from eKokstad to Potchefstroom nje it's been back and forth for yena yeah size sibe stable eShepstone for high school yami yeah so ke uma washiya ke bese ngise college ngesikhathi esuka ePotchefstroom se resignile at the time besebenza eCoca-Cola okay so bese resignile khona engasibenzi wasuka wazangana eThekwini esehlala nobaba uStefan okay baganene noma umasihlalisana hayi baganene ulobolile ngokugcwele last year waseke zohlala nomkhwenyana wakhe asikubize kanjani yeah so ke mina ngasala ngokuthi iTheku bengayona indawo bengizifisela yona especially since bengisa umuntu osamncane manje siyesihehe izinto ezincane noma kulula ukuthi sigcine lose focus lezinto emesenze so mina benginalezo benginaloko ngingabazi ukuthi mhlambe ngagcina sengaqedanga ukufunda mangabe ngingeza so ingcono nje ngiqedele ukufunda then mhlambe ke ngicabanga ukuzangana nangempela ke kwaphoqa since uma wadayisa umuzi wasekhaya uma wasebuye udayisa umuzi kwaphoqa ukuthi ngize ngalana ngawumuntu oqashayo ngokuthi ngimdala manje kumele ngizihlalele khona ngizophila lempilo engizifisela yona nokuthi singaloke sihluphana yabo ngalento yokuthi ke ngihamba out or whatever the case may be okay ngaqasha ke ngahlala not knowing ukuthi uma ungilanda vele ePotchefstroom sengikhulela ingane yokuqala no lesibili okay ayokuqala ngakhulelwa ngisake high school yona manje izoba na 6 kulenyanga izoba na 6 years okay mfana ngikhulela nje ngimithiswa umuntu oyedwa njalo okay so le yokuqala isale kubo lo babwayo so okay last year ke ngakhulelwa nga-30 but kula process okukhulelwa ngike lose communication noma into esixabanisayo ikona ukukhulelwa because at first mina ngangiwumuntu owaye open to idea abortion ngokuthi mhlambe ukuthi ngiphile futhi ngitete ngibe umama izongidelaya ngokwempilo mina yabo so ke then decide ukuthi no ingcono ngimgcine umntana even though angazi ukuthi ngizokwenza kanjani mase kufika leso sikhathi kodwa angicabanga ukuthi uNkulunkulu angangithweza umthwalo ongaphezu kwami so ngaba nenkani ke saxatshaniswa ikona lo umuntu wayethi abort umama wayingasho baba kodwa ngibona kwami uzokusithi Mike manje oncisi hayi lo mlethela ngimphathe mina okay
engavuki yahlupha le ndoda ne woza la wena hlupho ndini udle super Satan. Ngathini wayengasho ukuthi angi-abort but ngokucabanga kwami yena mhlambe yona ndlela wayibona ingabalula for mina ke ngani yakhe. So I fine saxatshaniswa ilonto ustepfather yena ebesasola, he wasn't like bengazi for sure ukuthi hayi ukhulele uLinda. So ke kwagcina sekuyimfihlo yabani yami nomama. Ukuteta kwami ke ngabelethela eEddington. Lapho ngilunywa nje ngise shelter. I-shelter ngangihlala khona no Ayanda. So ngise shelter ngise Eddington then ngabeletha. Mase ngife eEddington kuze bas discharge because angithi ube nama sessions with i-local what do they social work. So mangikhuluma ne-social worker ngimtshela because babe worried ukuthi hayibo ngasuka kwi-shelter ngiwumuntu wayikhulelwe, i-shelter enjani le bekuyindawo e-right for umuntu okhulelwe, is it indawo e-right for ingane ke manje lesekhona mayisuka la esibhedlela lo uzophumela into enjalo. So ngimxoxele u-social worker isito sami afike athi funeke axhumane noma khona azosi-discharge. Then waxhumana naye noma wafika bakhuluma bese ke bangi-discharge kanjani. Funa wena. Ayi-connectivity yakho naye is too much. Bas-discharge kanjani. Ulele nje kwelinye iphara ke noma. Uyazi ukuthi ayi ihuzu lelele kulo. Ngicishe pho. Then bas-discharge ke kanjalo ke. Then ukusuka kwami ke esibhedlela ubabengane was umuntu owaye insista ukuthi siye kubo yabo ejabulela ukuthi okay ke nami ngibelethile manje. So mangise kubo ngihlale mhlambe about inyanga and then kulesibini kuqale ke kushintsha izinto. Yena kwayimuntu owaye abusive vele ubabengane. Wayevele abusive like before. Isona sizathu futhi uma aze angilande khona ePortshepstone. Because naye wasecikwa ilento ukuthi kancane kancane ngiyakhala ngisayi senze kanjena kodwa futhi ukuhlukana hayi asifuni ukuhlukana. Amaphara nothando. Amadodana akhaya nothando olubi. So bese ke kulenyanga esibini ke aqale futhi abe ulomuntu ozivezayo ke as umuntu o-abusive. To i-point la ngabona ukuthi lo abusive bakhe sekuzochaphazela ngisho nengane le engisanda kuyizala. That's when ngathatha isinqumo ngangithi ngizombophisa kahle. Ngathi mangifonela uma wakhe wathi angingambophisi. Ngathi mangikhuluma noma uma wathi if bathi ungambophisi then wena vele uzikhiphe kulo situation yabo. So ke fine ngilalele lokho ngizama uthola indawo yokuhlala until ngikwazi ukubuya ngize ngala. So ke sathola indawo yokuhlala ke and then sabuya ke. I think mhlambe sekuzophela inyanga manje sibuyile eThekwini. Mangibuya ngibuyela ekhaya bangifika uma angitshela ukuthi hayi ubaba wakho sengamchazela istory ngawe because kade lo ngibuza ukuthi uPhulinda wenzani indaba engasakhulumi nathi yonke leyo nto. Le stepfather sakhe asikho aware ngale drama le. No, akekho aware. None of it. Akekho aware. So nokuthi ngibuyile futhi akakwazi yena uma wamtshele ukuthi ngisegoli ngiyasebenza angazi ukuthi indaba mhlambe ngingawutholakala efonini but nje kahle wayiloke engigoqela kuyena ubaba. Yini inkinga yakhe kangaka? Andazi noma pride noma pride within the community or not
the community because it's the stepfather that she's prideful towards. Yena unalanto ba it will be into that he might use against her from time to time. Okay. Njengamanje awuna indawo okuhlala, uhlala emgaqweni namaphara, ulala phansi kwama bridge nalengane enhle kangaka. Ubaba uyasebenza? Akasebenzi. Okay, ulala phansi kwama bridge. Mina into engizoyizama njengamanje. Ngizokhuluma nekhansela la kule ward le. Ukuthi njengamanje vele yatapuna lento phela. Yeyona nto. Ngizohamba mina njengamanje ngiyokhuluma naye ngiyokhuluma naye ikhansela la vele nalo ngeke ngaba ne-interview nalo lali aware ngezinto engizenzayo la within the community. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe into njengamanje esizoyizama njengamanje ngifuna ukuzama ukuthi kunanto abafakwa kwelinye iflat la leli flat labantu ababa nezikhukhula kwenye indawo, so khona iflat abafakwe kulo labazohlala for 3 years mahala kusalungiswa impilo zabo. Angisho ukuthi leyo nto izokwenzeka, but ngizohamba ngiyomtshela obe indawo engangixoxela ngayo ukuthi manje la sinosisi onenkinga kanje ukugoqa ngamafuphi wena abantu ufuna bekusize ngani, like ngoba mina ngilibhalile udaba lakhe izolo, ngalibhala ngabatshela yonke into and ngishilo ukubona ukuthi ena ngithe ngikunika usuku la izolo kuphela ukuthi ucabange kube namhlanje ukuthi udaba lo kumele yini silethe emphakathini njengoba nje ama sesilithathile lizohamba le emphakathini. Ufisa abantu bekusize ngani, wena yini lo ufuna ukusizakala ngayo? Mina kahle bengingafisa ukusizakala ngendawo yokuhlala. Mina engifuna mina ngesingami. Okay. Uma ngakubuyisela ekhaya ngithole indaba kaNamba kababa wakho noma wakho kuye mina kuqala ngiyokhuluma mina. Ubona ukuthi yona le nto kungaba into kanjani ukuze ubuyele ekhaya? Ukubuyela ekhaya I feel like akuyona option besides ingane, because ekhaya nginale upbringing ukuthi by 18 kumele ngabe nje wena nje soba nendawo yakho uzihlalele wena and then learn to be umuntu responsible as a young adult. Leyo nto ke nabani na, whether it's a boy or a girl nje, it's always been that way to a point where ekhaya eMthatha right now umuntu okhona ngumakhulu cha, sonke singabantwana because si above 18, sonke sahamba abanye bethu basasevasi abayi nje yabo, so it's not an option regardless basibe sekhaya. Kodwa ke bengingakujabulela lokho mhlambe ekhambeni kwesikhathi to also like open up about the situation and go, because as much as uma efuna ukuyifihla lento but izoba imfihlo kuze kube nini. Mina kusho ukuthi mhlambe kwaugoduka ngeke ngibe nayo option, because ugoduka kwami means ugoduka nengane. Ingane le ekumele ngabe ayaziwa ngoba enye into angithi unayo enye ingane. So njengamanje mina la engikufice khona ikwasathana lapha ikwahela kunzima ukuphuma khona uma uke wangena. Wena you are lucky ngoba awukaqala idakamizwa, kodwa uma uke waqala idakamizwa lapha usuke usuyimbela umgodi wokugcina nce. Ngicathi nayo since ukhona ufikile lapha uyayibona impilo yalapha ukuthi njani. Besides idakamizwa I feel like ukuhlala ulokuhleli kwaqona nje usuke uzombela umgodi because nami emotionally and mentally ugcina sowunomuntu nawe sokugcina adapta indlela yokuphila yakhona nawe ugcina songasazifiseli noma ungabi nayo ihope yokuthi kuze kushintshe ukuthi la yabo. Yeah, so into ethisayo indawo okuhlala ngoba mina ebengizayacabanga mhlawumbe uma ngavela umuntu othi ufuna mhlawumbe ukukunika into enjengemisebenzi kanjena uwashela ingane zakhe uyayigada nayo nakho sikulandelele futhi at the end of the day ngoba mina ngifuna umuntu uma etholwe ngami ngilandelele ngazi ukuthi kwenzakalani
going forward ngayo ngoba omunye umuntu uzojezisa ukuthi ukuthatha emgaqweni athathe advantage akuhlukumeze ugcine manje inkinga isinkulu idlule emgaqweni lapho uthathwe khona so angazi ukuthi wena ubucabanga ukuthi kwamele kwenzeke kanjani kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ngoba nabalaleli bayizwele ekhaya sibonge nanolomfana lo umenzi yabo nje babebona le purity le kunendoda ngithema ngibhala udaba izolo ekwazi ukuthi uthole izinto zanamhlanje ukhona futhi nomunye usisi othe uzofika mina ngizomletha khona lapha uthe uzofika ungibuza ukuthi umfana munye akasho ngoyena ukuthi uzophathana so abantu bakhathazeka kakhulu ngicabanga ukuthi bazokulekelela elakho lokugoqa ungathini usuvala ngingathi nje ngiyajabula ngokuthi oqala kwaqhamuka umuntu ofana nawo lapha la sihlala khona ongaba usizo ngendlela le naye angakwazi ukusiza khona okwesibini ngiyabonga nalabo abaye bathi belalela lokho okwenzekayo kumina nengane bacabanga ukuthi yini le esingamsiza ngayo sisi ngoba kahle naliphi usizo bengingajabulela ngendlela umuntu mhlambe abona ukuthi okay lokho amandla wami ukuthi ngingamsiza lo sisi and ne platform yabo because I'm sure kumina kuphela umuntu mhlambe obhekene nalenkinga but then it just so happens ukuthi mina ke I was lucky enough ukuthi ngibone umuntu ofana nawe on a platform ukuthi anginikeze a chance to speak out to masses yabo abantu abaningi through ke ilokhunji YouTube so hayi kulungile uthe kambe umntana uba igama Ntsikelelo i-protection kambe uthe yini yithe ama roots /vines/pillar noma ngikwazi ukuyiboxa because inama meaning amaningi but basically untsikelelo is protection like your backbone, your support system, like into oqina ngayo into mangayo that is why ungafuni ngaye asithembe futhi ukuthi umbuso yalo uzohamba uzomthola umuntu ozokwazi ukuthi asilekelele yendoda musukukhala manje akusakhala ubona into yakhe idekiwe kodwa kayifoni hayi mningi uzomela ukutholakala ekutheni hawu nina bendlodle nophapha ekhanda kamenzi njengoba bengithembisile ukuthi nizoya ekhanseleni ngibese ngilishayela ucingo kumakhala ekhukhwini wakhe kwi-personal number ngamtshela ukuthi ndoda kuyaphuthuma kunento engifuna ukuthi siyikhulume nawe esheshayo hayi le ndoda ke indoda engihlonipha kakhulu uma nje sengishayela ucingo ngiyazi uprofessor indoda ehleze efika nezinto eziphuthumayo kuma yonke into ngibese ngihamba ke ngiyakuye waseke eshaya ingcingo exhuma inhlaka acabanga ukuthi zingaba usizo hayi ngikho mfowethu mase kunenkinga ngiyamfonela wena ngoba ngiyakwazi to official and actor naku kunenkinga mfowethu la ngaphakathi epaki kunentombazane ehleli nengane inobani lengane ino 6 months ino 6 months ehleli nayo lapha phansi kwama-bridge please mfowethu ayingeke bafowethu kuyonakala kakhulu uthenge isikebhe enze njani bayile ize la e-office okay angivele please uwilling ukuthi angakwazi ukuthola usizo uwilling ukuthola usizo uma into eyinkinga akhala ngayo akafuni naleya ngane lo muntu uthi akafuni ithathu kodwa for usizo uwilling ukuthi hayi
ngimthreatenishile nami ngathi into engizoyenza mina ngikubizela amaphoyisa amangwalidinga usizo. Good. Okay, ake si ekutheni ngokushesha mkhaya into engizoyenza ngizomlanda ngivele ngimbeke la e-office. Okay, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga. Shesha. Yeah, umasipala. Thank you. Molweni, igama lami Ndumisani Lisiwe Nqoniso Ndlokweni. I am a member of the Ward Committee, Ward 32. Ndidila ne-office lakwa Gender, Youth and Vulnerable Groups. So basically, my role is to hear out cases abantu within the ward, abafita ku vulnerable groups, abafita along the non-conforming genders mostly, as well as abantu who are the elderly. They also form part of vulnerable groups and the likes. So mine is to take a record of the cases zabo, refer it to War Room. It can then facilitate intervene to those cases. War Room in stakeholders is different from umasipala wonke. There's people from water and sanitation, from all departments and organizations that can assist ukuletha intuthuko ebantwini baseThekwini. War Room champion yethu ke uCouncillor Mngonyama. He is the one who leads that. If then the matter needs to be escalated further, he can then escalate it as per the portfolio yakhe. But basically that's what I see. Sis ndihlala lapha ke nami eWard 32. So yeah, thanks. Thanks a lot. Ma. Hayi kuhle yazi ngikhonto engikhathazayo la ngila office le councillor ngithi ngiyafika ngibona kufika uLinda and mase fika uLinda la ufika nabantu angazi abashutha izithombe kanjalo usezolanda uSafe City abantu abagada amaphara and uthi akanakiwe mangabe ngizwe uyifamily yakhe ayimnakile walahlwa yonke lonto le waba nomntana. Yonke lonto akayithethi yonke lonto le uthi uyabona nje sezofaka into yabo Safe City manje bazoyifaka angazi ku YouTube untontontoni ukuthi ulahli uLinda ayindakana umama wakhe wachata umlahlile washada ne stepfather and akanakiwe yena. Uyasaba ubuyele. Angizwa ma? Ya kodwa ke mina ngibatshelile iside lami le story engisaziyo ngoba uLinda ukhulele mina impilo kaLinda ngiyazi A up to Z. uLinda ukhulele kumina ngibatshelile ke mina indawo ngiyazi ukuthi sike samgijimisa phaka ko market simlanda umlanda ufuna abe ingane right umbuyisele ekhaya yonke lento azoyikhuluma manje i wrong and iyangicasula nje kodwa manje ulapho usuka emagate. Ewe. Nika u2000 wathi ngimfunele indawo eThekwini. 2 weeks back. Yebo. Right, okay, ngamshiya ngamnika inamba yami ngoba kwa phone lena ngimnika yona ilahlile. Ewe. Ngathi akangifonele ngizomthumelela ifoni. Yes. Ngizomchecka ngimpolele indawo ahlale kahle ngoba mina ikhona indawo lapho. Ewe. Ayithola ngamnika u2000 rand. Kuthiwa ngokuhlala uDlamini utsho last week ukuthi wakwambona sengithi mina iDlamini mawumbona ubongitshela khona ngifuna ukukhuluma naye ngoba uDlamini emva kalokho ngiyambona mhla umdaka sengithi mina lo mntwana uhamba nengane nje ihamba na ngenyawo umntwana uthiwa uhlala eMasterpiece pha eBridge la khona abantu abatsha lento inyawo phela yakhona. Hayi uthathe leyo 2000 othenga inyawo ayithi into engingamenzela yona mnamzana. Hayi kodwa ke nala endlini wahlala wahamba ngona ama-drugs wahamba washiya zonke le zinto zakhe la uthame evundulula. Exactly lento engibatshela ukuthi uma wakhe ayikho into angamenzela ngayo lo mntwana yonke into mina ngiwufakazi bengikade ngibatshela manje ngoba bayangibuza mina ngesikhathi sibingelelana ukuthi uyamazi ngani lo mntwana ngithi mina ngiyamazi sebethi hayi asiyesibuyele ecaleni sikhuluma sengiyabachazela ke mina ukuthi le ngane uma waye umuntu all right and iyona yodwa futhi kumamana uyiphethe ubeyikhulise kahle iphuma esandleni ke ikuzothiwani mayiphuma esandleni kungcono mayiphuma esandleni aphuma angaphumi kodwa ngegama lokuthi uma wakhe akamthanda umlahlile yonke lonto angaphumi ngalondlela angayisho nje lonto kubantu nasesibhedlele ngiyomlanda buyoteta leyo ngane wayibatshelele ile nto bengibatshela yona ke nama ukuthi ngesikhathi evele esibhedlela wafika uzolanda impahla zakhe
wayehamba nawe manje umuphi ke lo mama wakho wamlahlayo hayi bafetha okay Candice Ufike yena manje. upapa sicashile la ngoba manje phela angifuni babone ukuthi ngikhipha le information ngoba usebiza abantu abazoshuta lento uhleli pha yena kude ecaleni Uzongitshela ngifonela maseqedile ubethe ngimnikeze inamba yakho ngoba ulahle ifoni angithengi ngizomnikeza inamba ngizombhalela phansi ngimnikeze ngoba ngambhalela yabo ngimletha lapho wathi ngimnika imali khona indawo azoyithola i1.2 uyashaya mina ukudla ngamnika ne800 yokudla uyashayela nje akangifonele Monday kwakuyisonto ngimezela lo bathi akangifonele Monday so bethi ngize ngimlethele ifoni ngimlethele nale impahla zakhe ayishiya la endlini uyashayela nje akaphethe kwasikhwama nje akaphethe kwalutho uyashayela nje umntwana umbhathise ngalento ebekwala ngaphambili encane uyashayela nje kunjalo nje okay manje umbuzo ukuthi 2000 bebe ngimnike wona last week okay hayi ngizombuza nkosazana ngizombuza uzokunika inamba yami ngifona hayi ngizomnikeza ngibe ngiphethe ipeni ngithi ngifuna umnikeza wase ngibiza ke lo sister sike sikhulume kancane ngoba ungibonile ngikhuluma naye okay ke okay Candice okay sha inkinga le uyizuleke sanenda udlala ngemizwa yabantu lengane udlala ngemizwa kodwa ke sijwayele mfethu mhlambe nawe ngoba kade ukhona la usebenza nabo labantu bajwayele ukufika balalela abanye ku-brands bathathe sibafake ezindlini hawu nina benkayishana kamenzi yaphuza umlaza ngameva lesa sikinyakenya sensizo sibona siqomonyeka lapha Ndumisi umfoka Khumalo noma ngabe besezwile ukuthi usisi udlala ngemizwa yabantu uganga ngabantu uzibeka njengomuntu okhule ehlupheka kodwa siqhubekile nohambo lwethu lokuthi sisize bese singasasizi yena ke ngoba yena uyakwazi ukuyicabangela into bese siyikhalela kakhulu bese sikhalela ingane le okuyiyona ahleli nayo ngaphansi kwama bridge osisike labo babonayo emotweni sethi sonke sihlangene ibona laba bebekade befonile ukuzonikela ngezimpahla njengoba ngicabanga ukuthi ubonile kumbukiso yalo njengoba ubona ke manje sesiphuma silandelana sesibasa endaweni yokugcina lapho abazogcinwa khona ukuze bezoba ne-shelter right umama nengane. Siyabonga. If uyaqala ukubukela uhlelo siyacela ushaye subscribe button, ushare ivideo ukuze kuzokwazi ukuthi kusizakale nabanye. Mina igama lami nguProfessor.